Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisa. Igama lami nguVusi Mavusana we-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu khuzani umculo kamaskandi uhlomulise ibranch yakhe yasemlazi abalandeli wey'ngane zakwethu ngokuthenga kakhulu umculo wakhe ungakaphumi-ke laphana wey'ngane zakwethu ngohlobo olubizwa ngama-pre-order ngesilungu-ke wey'ngane zakwethu. Ubanikeze iy'klabhu-ke ey'mbili kanye ney'tifiketi ey'mbili-ke laphana wey'ngane zakwethu ngenkathi behlangene. Mina ngiyafisa ukwazi uvo lwakho thina ngale kokhuluma kakhulu ake sikudedelele ikliphu ukuze ukhuzane ezibongela kubathandi bomculo wakhe. Blue Nation amas nasi certificate senja nogodo sinane signature yami la nelogo yenkampani. Siyabonga ukuthi naba ibranch ehamba phambili ngokwama pre-orders enja nogodo. Ngicela nishaye ihlombe. Ihamba ke negusha lakhona. Hey, ayikwazi ngisho ukukhala imambane. Bese uthi ngiphinde ngidlulise nanti isitifiketi somqhele nethawula ine-signature yami nayo ihamba negusha layo. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe ibranch ehambeka ukuthi nithole ukuhamba phambili kuma-pre-orders umqhele nethawula. Ngicela sishayine ihlombe isitifiketi sakhona lo. Igama-ke le-branch ibhaliwe nesitifiketi. Igama le-branch umlazi njengobona nje umlazi branch. Umlazi branch angizwa mahlobo. Okay, siyabonga kakhulu bafowethu neqhubekeni njalo. Silindele ukuthi kulonyaka kaziphe ezothi ibranch ke ihambe phambili. Njengoba ngishilo ukuthi kuzoba ne-number 1 2 3. Cela shaya ihlombe ngane zakho. Sheshela shona shona